So sanibonani bafowethu, cha ngithi nje ake ngichaze la njengoba ade ngiyekhuluma nani ukuthi ngizohamba ngivakashele eSwayimani. So sengifike ngayibona ke inkinga lezi ade sikhuluma ngazo. So njengamanje ngizozama ukuthi ngikuphe kumndeni kube wona nawe uzochaza ukuthi yini inkinga yawo ufisa sulekelele ngani. Njengoba ngichazileke mina ukuthi mangabe ngifika ngifisa ukusiza abantu angikwazi ukusiza abantu nami usizo ngicela kuningi. So ngizoyinika kumndeni nje manje uchaza nani ukuthi yini ofisa ulekelele ngayo kule nkinga engifice ngayifica la ekhaya. So nange kuma ukhona njengamanje kuyena obheka ikhaya uzochaza ukuthi bangaki umndeni wabo la. So yini ke thina abangafisa sibasize ngakhona because isimo ngisibone ngisifike ngasibona singekho right. So nange kuma uyena uzochaza nje manje ukuthi ufisa simsize ngani. So ma awuchaze ukuthi yini ofisa sikusize ngayo. Ngiyacela batwana bami ukuthi ningiphe indlu yokuthi ngihlale, amandla anginawo amandla. Kade safika la kaSwayimani sikade umuzi womuntu iminyaka 8 hleli kulo muzi. Ubhidlikela phe kwethu lo muzi. Kumanje ngulokhu zengamathayela. Zacisha shonela wona lo muzi into engafisa uningisize ngayo umuzi. Nginengane ezu11 sesonke. No bafowethu njengoba nizile kuma uyayichazela ukuthi yini afisa ukubelekelele ngani. Mhlawumbe nokunyeke nizobona nje into eziningi ngizonivezela izinto like la ngikhona njengamanje. Ngathi kuyabonakala ngemuva la ngikhona so sisekhona ekhaya ngaphakathi la. Nophuma la eminyango mhlawumbe nginivezele ezindawo la. Cabanga ukuthi abantu abakhona nje manje ikhona imndeni njengoba evezela uma ingane ngificela ekhaya ngicabanga ukuthi ingane ezingaka mhlawumbe ziwu7 ngiyaphezulu ingane ngificela ekhaya. So sikugudla kancane mhlawumbe ngingakaphumi. So indawo le ekhona ekhaya abahlala kuyona njengamanje. So nje weveza kuma ukuthi uyafisa simlekelele ukuthi kwakhiwe indlu engicabanga ukuthi ngakwazi ukuthi ibanele. Ya ngizophuma la eminyango bafowethu nginivezele lezi izinto like le eminyango ukubona ukuthi kunjani la sikhona. Ngicabanga ukuthi khona la iyabonakala kahle. Ngithe ngishaya ivideo khona nizongibona ukuthi nayi le ndoda le ekhulumayo ikhona ekhaya la. Indlu yakhona isiwile ibhidlile nani. So ngiyacabanga ukuthi uma nibona la ngaphandle bazovela ikhona la behlala khona. Cela ungibize izingane mazize la. Awazani. Ngathi nizobona umndeni okhona la ukhona. So njengoba ngithi ngilana so ngifisa ukuthi abantu besizweke la. Sizobona ke bafethu ukuthi yiphi indlela esingayenza la ukuze silekelele ngendlela esingalekelele yakhona. Njobe echazile kuma ukuthi banayo indawo abanayo so abafisa ukulekelelwa kuyona. Sizobona ukuthi yiphi indlela mhlambe singenza ngakhona. Isimo asikho right njoba ngishilo bafethu anginayo imali mina ukusiza abantu. Bathi kodwa ngiyakhipha lokho okuncane ngilekelela abantu indlela engalekelela khona. Lungile siyabonga bafethu. Siyabingelela ke igama la le channel Umkhosi. Siyacela maqala ungena kule channel yethu wenza ubulungisa ucha for subscribe button ingane zakwethu. Nawo umndeni waseSwayimani ucela uxhaso noma imuphi umuntu noma ke ushare le video yethu kuyiziphathimandla amakhansela aseSwayimani kubantu nje abangasiza taxi owners ama-tuck shop everyone abantu abangathatha inxaxheba basupport lo muzi ukuze abantu bakhona basizakale. Siyacela ke ngane zakwethu ukuthi ke sibasiza ama-foundation akhona noma beluphi usizo elingabasiza ngalo. Ngane zakwethu mina ke nawe bengathanda ukuzuvo lwakho kodaba lomndeni sihlangana lapha kwi-comment section siphinde sihlangana nawe ivideo elandelayo. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button.